amanye amakhosikazi ayahlukumezeka, ashawe emzimbeni, ashawe ngezando, adondonywe, abhonywe, kwenzela ukuthi angashawe ebusweni noma ey'ngalweni noma ey'thweni la kungabonakala khona. Kodwa uma kube yihlazo ukuthi mina nithi niyoqulisa into athi unkosikazi cha sengiphuma kulo mshado mina nayo into engifuna ukuyisho, ningadinwa bazalwana vele asisukuma akhumule, nibe namahloni nanamadoda ukuthi le nkosikazi ka ibuhlaza hla umzimba wonke iyashawa. Kodwa umuntu ubiza uJesu esontweni, umshumayeli, umfundisi, umvangeli, uyi-elder, uyizinto zonke, ndoda hloniphekile engaba noma yiphi isifundiso saziye emphakathini, iyahlonishwa nje, ijaji, ummeli, uthisha, yiyo yonke into. Kodwa uhlukumeza unkosikazi, lezi zinto azikhulumayo zifundisa kubantu uyazenza naye ekhaya, uyahlukumeza. Amanye amakhosikazi ahleli nje nalezi zinto atshelwe ukuthi meke wathi ngiyakukhuphula. Uyazi unkosikazi uyasatshiswa ngokufa-ke manje, ngokunqunywa noma kuthiwa kuzonqunywa abantu bakubo. Kodwa iyakholwa indoda. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngabantu abasuke bengakholwa. Lezi zinto engikhuluma ngazo yizinto ezenziwa abantu abakholwayo, abanye ababaholi njengathi emabandleni. Sisabise ngokubulala amakhosikazi ethu.